Kusenjalo kuzwakala umsomi ememeza ngale kwehlokoze ecela ukuba laba bahlobo bakhe ke bezombonisa. Baphuthume khona uNjomane noKhabazela behefuzela nalaba ayithele phezukwenja kaMsomi ebiyikhonkotha iqoshe emeduze kwebhuluku likakhakhe ebelikhunyulwe nje lashiywa wena owabonela abafana bebhukude emaxhaphozini. Belihleli nje phakathi kwemilenze yalo kukhona nesikhinjana sangaphansi uKhabazela akubalule njengeingubo zikaHlanganani. Bawuphikisa umqondo wokuthi mhlawumbe umfana uzama ukubhukuda welele ngaphesheya. uHlanganani wesaba kabi amanzi, kanti ngisho ngabe ubezama lokho ubengeke ingubo zakhe ayishiye kude kangaka noMfula. Futhi ke nezibuko kuwela kulabantu sebelishiye endlakabi. Uma ebewela ngabe ubewele laphi njengoba kungekho nemizi nje engaphesheya kwalapho. Babhudule emahlokozini ababhuduze nalapha abude buduze nalapha baqalaze naseyihlahleni phezulu lutho. Seyimile manje izinje bezilokhu ziyaluza zilandela umkhondo. Ziqojeme eduze kwalezi impahla. Ayibamba uKhabazela eziphakamisela emoyeni ezihlola. Ubumanzi bazo benza kube nzima ukuqonda ukuthi zisanda ukukhunyulwa noma sekunesikhathi. Ikrewule futhi inja kaMsomi ikhalele njalo ilandela indledlana ephakathi kuleli hlathi eludikathole. Isicao samashumi amabili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi uKhabazela. Ayibuka uKhabazela kube sengazuthi uyambona umfana wakhe ephakathi kuzo lezi ingubo, kanti akasaboni ukuthi sekugobhoza unyembezi. Hayi, kulungile Khabazela. Nasiyiqoqe impahla zomfana siqhubeke nokuthwabula. Umsomi elandela umzila inja yakhe egijime ngawo. Hayi, sengibuyele ekhaya manje mina. Kusho uKhabazela ebuyisa inhlonze kubonakala ukuthi ihlathi ziyavevezela ubamba ukubibitheka. Kuyise khona lento ethi makadazuluke akhale ampongoloze kuhle kwenkomazi onkonyane layo lidliwe ngamakhanga. Sekwanele manje. Mhlawumbe kuyofanele nitshele naye inqina ibuye. Uma umfana engasekho icebo likaNkulunkulu nezinyanya lelo. Uma ekhona kuseyintando yabo futhi nayo le. Uyobuya sithokoze sonke futhi sibe umndeni uma kuukuthi usekhona. Kusenjalo ayibuza ukuthi muphi umndeni lo wathi umfana uyobuyela kuwo. Uyobuka uphi lo mndeni? Kuyobe kuyinini lapho njengoba izinto zibukeka zimphunyuka kuhle kwensipho emanzini esandleni. Njengoba bebuyele emuva noNjomane wayengasakhulumi kubonakala nje ukuthi umzwela ubuhlungu umhlobo wakhe. uKhabazela indlela uyiphendla phakathi kwemvula yezinyembezi nenhliziyo yesibibithwane nomunyu wokulahla ithemba lokuthi uyokaphinda aphume kulolu tako. Kodwa njalo uma ecabanga ngoNeli wakwaMchunu kuba nokuzotha nje nokwethaba komoya enhlizweni yakhe. Namanje ubuyele emuva nje kuye kukhona lento ethi akayobheka ukuthi uNeli uyithathe kanjani lento yokusha kwemoto yakhe. uKhabazela ufuna ukwedlula kulesi simo manje. Ufuna ukushiya ngemuva lempilo aphokophele ekuqaleni impilo entsha ngokuncane uNkulunkulu azombusisa ngakho. uKhabazela ufuna ukuyeka ukulahla ithemba agxile ekubaleni izibusiso zakhe.
Ufuna siphele isililo sikanini owahambe engasavalelisanga nomngakho wahambe engakaza athole nemali yesondlo nje eyayivela kuye. Kuye kuvuka ingoma ayayizwe emsakazweni yendoda uJobe eyayisiphucwe konke eyayaziwa ngakho. Uthi umefika kule ndawo ethi noma imfuyo yakhe isiphele yonke kodwa wama amamatheke aphimise ngenhliziyo athi ngizobala izibusiso zami. Ubelethe izandla emhlane unyathela ngamandla ubuyele emuva esixukwini esinonele. Emqondweni nasenhlizweni yakhe kunothunjana wakhe asesola ukuthi uNkulunkulu memukile yena. Kodwa uzwe ingoma ethi kuhleke moya wami. Uzoqhamukela lapha ngasekhaya nje uyicula uyayiphumisela yize ebusweni kunezinyembezi ezomele ezihlathini zakhe azangesulwa. Usalokho elandele kancane nje uNjomani okwakubonakala ukuthi usiqonda kahle isimo okhabazela kuso kanti umnikeza nethuba nje lokubhekana naso yena ngendlela anokwenza ngayo lokho. Yize noma seliphungukile iqulu labantu abalapha ngaphandle kodwa basekhona omama basalokhu begobodise namatshalo belindele izimpendulo zenqina eyobheka umfana. Amaphoyisa besele asemi nje iqulwana lapha yaphambi kwenye imoto zawo ayayixoxela. Ilaba kuphela abantu abalapha ngaphandle. Kusho ukuthi abanye sebejokole bahamba. Udangala umoya wakhe umeqaphela ukuthi noNeli akekho la. Kusho ukuthi mhlawumbe uyobhalisa imininingwane yokusha kwemoto. Phela ngithi idinga nokuvulelwa idokodo emaphoyiseni. Ashiya uNjomani elandisa laba balapha ngokwenzeka ehlathini nokuthi ke isaqhubeka inqina. Yibo kuphela ababuyile. Yena ngene ngaphakathi aphikelele endlini yabafana. Amangalo mengena efica uNeli ehleli phansi ecansini egobodisile. Adonsa isigqiki asibeke eceleni kaNeli ehlala. Abeka isandla sakhe emahlombe kuye. Aphakamisa ikhanda uNeli namehla esebomvu elokhu ewesule inyembezi ngesikhafu esasisentanyeni. Abheka uKhabazela owayeselokhu engumatapuda kakusukela izolo. Aphinda lugobodise futhi. Ndaba ezitha. uKhabazela ephakamisa isilevu sikaNeli ngesinono. Ngithwala inyanda yemkhonto. Yeyesa. Yima nami phakade kakhukhe kuyoze kuguge izingane zakhe. Amathembo onke nekusasa lami mangikwethese wena mnguni wasengonyameni. Athula uKhabazela aqolozela uNeli ngamehla asekhathele ukukhala. Sengimaniki nginje. Sengishayiwe ngamhuzukwana ngaphela. Esukuma ezikhomba ebuye ehlala phansi. Senginethiwe ngimayoyana nginje. Thatha inhliziyo yami macingwana ungabeli impilo entsha. Athule ambuke noNeli ambuke edonsa umoya. Niyamthola umntwana babakhe? Kubuza uNeli ephinde ecwebe izinyembezi. Abuyisa izinhlonze futhi uKhabazela ebamba izinyembezi. Elula isandla ebambe esikaNeli emqinisa ngelokumduduza. Sithando sami, sengililahlile ithemba. Inhliziyo yami isiyamukele. Bengabheka nje laba ababhekayo kodwa igazi lami liyangishiya ukuthi ngisayoke ngiphinde ngimbone umfana wami. Oh, yeke uKhabazela omuhle.
iqhawe ububona nje ulubuku ukuthi baqinisile uma bethi inkunzi sematholeni. Adonsa umoya. Kubi ngoba angibange ngisasithola nesikhathi sokwazana kangcono nendodana yami. Ngisho nesincane nje. Lukhulu usizi olubonwe abantwana bami Neli. Futhi angilifiseli omunye umuntu ophilayo emhlabeni. Angilifiseli ingane eseminyakeni elingana nezami. Asukume uNeli aguqe phambi kukaKhabazela ema ngamadolo. Elula izandla zakhe zombili emnikeza zona ukuba zemukele. Jerome, ngiyaxolisa. Konke lokho kwenzeke ngenxa yami. UKhabazela ambeka umunwe emlonyeni emnqanda. Akunjalo Neli. Akunjalo sithando sami. Bekufanele kube kanje. Konke kunesizathu. Futhi ke kusebenzelana konke kube kuhle. La ngalimbe siyobheka emuva kulezi igigaba. Sifumana umfutho nomdlandla wokubambana ngamandla sibhekane nezimo zangaleso sikhathi. Lokhu kuhlelo nje lokwakha isizwe esiqinileyo salendle siyoyakha thina ngokuyalela kwesicelo sikamama. Baba, njengomzali ibhlungu inhliziyo yami. Kimi kuvuka inseka ngohlanganani. Njengoba bese ngimthatha njengomonde wami. Kimi bengithi uma ngimbona ngibone wena baba. Ayibamba iqinise futhi uNeli izandla zikaKhabazela. uNkulunkulu uzosipha futhi abanye abantwana Neli ngokufisa kwakhe. Okwethu ukunikela nje bonke ubunjalo bethu kuye. Sethembe ekuthenini uzosihola kule ndlela asiqalisa yona. Aphucaza izandla zikaNeli. Ndabezitha, ngiyakuthanda. Ashalaza uNeli. Uzomenza njani uDingeni, Jerome? Ephulula idolo likaKhabazela. Kungokuqala uKhabazela ezimfudumalo nozinze enhlizweni yakhe selokhu kwenzekile konke lokhu kwanamhlanje. Agobisa ikhanda uKhabazela isiphongo sakhe sithinte sikaNeli. Ayethe noNeli enganywa umuzwa angazange abe nawo ngaphambilini selokhu kwasho noyise kaMonde. Ibisihlangana nje imilomo ngesikhathi kungena okumfanyana olingana nseni ohlanganane. Emhlane kube lethi isikhwama sezincwadi zesikole.